bafowethu kuzo zonke indawo lapho nibukele khona ngibingelela nje mina singuSimiso umfana kaKhumalo phansi emahlakathini isidodeni dabukabuthi noma ngiqhamuka ukuthi kuthiwa kuseqolo. Bafowethu angizukwanda kakhulu ngizonethulela umsebenzi omusha wakulonyaka. Cela-ke bafowethu niwusaphothi kakhulu lo msebenzi lona ngoba ukusapotha kwenu ukusipha thina amandla ukuze sikwazi ukuthi siqhubekele phambili sinenzele okuhle njalo. Ngibonga kakhulu abafowethu ababe nesandla ukuthi umsebenzi wami ugcine ube impumelelo. Ngibonga kakhulu nalabo abafowethu akade belokhu bengigqugqumezela bethi
lento engiyenzayo iyabajabulisa, angiqhubeke njalo ungapheli umoya. Ngiyathemba ngihlale ngenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela-ke bafowethu kini ngokukhulu ukuzithoba ukuthi nisiphe isapoti ukuze sikwazi into enhle njengalena ingaphileli emoyeni, ngoba nathi akukho lapho esithatha khona. Uma ngabe kukhona esinenzela kona kuqhamuke emaphaketheni ethu, siyacela-ke bafowethu nisiphe isapoti khona sokwazi ukuthi siqhubekele phambili nomsebenzi. Ngibonga kakhulu abafowethu ngithe ngabambisana nabo la emculweni, nalaba kade bengigqugqumezela okufana nomalume uSiyabonga umfoka Cebekhulu, nabanye abaningi kade benginceda ey'ntweni ey'ningi. La emsebenzini wami-ke ngisebenze eTax Studio, ngisebenza noThuthani umfoka Ndlovu-ke kuyinjiniyela wami, ngasebenza noSibu umfoka Khumalo ekade ngidlalela i-keyboard, ngasebenza noMjeyi uJabulani umfana kaGcumisi bengidlalele i-bass guitar. Bese kuthi-ke entambeni cha ngibambeleke bafowethu. Lo msebenzi usezingeni eliphezulu kakhulu, njengoba nawe uzoyizwela nje noma uyizwela lama clip lami ekade ngiwadlala njengamanje nengisazowadlala. Uyizwela nawe ukuthi-ke umsebenzi usezingeni eliphezulu, uzobhema ukholwe bafowethu. Akukho okuningi engizokusho. Ngiyabonga, thokozelani umsebenzi lona emakhaya. Ngiyabonga.
What